Yebo, ngithi ngiyakutshela kulo WhatsApp omusha ngi-upgrade kuwona. Ngila manje. Ngithi-ke uyangazi ukuthi mina ngizinje ezidla ezinye. Ngithanda lezi labafana basekasi. Mayethi sho afake nje isithupha esinsundu ngithi ya nazoko wami ke lo. Lalela la mnganami, uyazi ukuthi mina ngidila nogqonqa, ngithandela ukogqonqa nje one way. Ngidila nama yellow bone. Ha. Hhayi. Kuzongitshela abafana baselokishini. Ngeke ngathi phela lama emojis wenu lawa ko WhatsApp. Yebo, Umuntu phela. wasenda isithupha esimhlophe ngithi hawe ma ngivuke no yellow bone. Akamuhle umfana, akamuhle umfana. Kwathi bese kufanele sihlangane. Hayibo, yi-lesbian uqobo lwabo. Abasifukele phela ama-emojis abo lesbian. Sikhathi singalokhu sizohlangana nabo Kahle, bhe wo, amadoda. wo, Kanti sihlangana wo, namantombazane. Wo, uchaza ukuthini? Ngichaza ukuthi ngahlangana nentombazane ngithi ngiyobona indoda mnganami. Uchaza ukuthi kumele manje kube uchaza ukuthi ngiyebe sangifuna ngithi makuba nama-emojis ama-gay. Bazokufuna. Hayi ngeke. Nizobonana nodwa phela nani singawuthi Hayi indoda. phuma lapho.